ngenhloso yokwelula umuzi wakini. Akufanele ukuthi kwena manje ufike uthatha amahlahla. Awuzuwathatha amahlahla wena. Ngoba uma uthatha amahlahla kusho ukuthi umsamo uyawuthatha manje uhamba nawo uya enxiweni lakho. Abantu abasele manje bona basezukwazi ukwenza lutho. Sekufanele ukuthi mabenza izinto bayozenzela enxiweni lakho ngoba usufike wathatha yonke into amahlahla lawa aphethe imphefumulo wabo. Wathatha yonke into yalapha ekhaya. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza angameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha uShaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi uShaka kuyinkosi asemashobeni. Nginibingelele nginamukele kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma ukuthi usanda kusijoyina kule channel ibizo lami ngumlekeleli wakambanjwa kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombizi yamncumela unsizwazi yamkhomba silwane esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe bathi ikholo likholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugxamgxama umsathe enkankane lakhala lathi ngahamba lithese lo sitha lathi ngahamba umshana wakofuze fuleleke lona omashiya mahle sengathi azoshumayela umzukulu kaMdumo kaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kavaphi uvaphi kaNokhonzo. Uhlala kuyintokozo ngaso sonke isikhathi bafowethu ukuthi sihlangane la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV sifundisane ngezinto ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampisholo. Bafowethu ke namuhla ngifisa ukuthi ngikhulume ngesihloko engike ngakhuluma ngaso esikhuluma indaba yokushintshwa kwenxiwa nokwalula igceke lomuzi kayihlo. Sike sakubeka ke sawukhipha umfanekiso wokuqala kodwa sangawuqeda sangakwazi ukuthi sicacise ngendlela efanele ukuthi abantu sibacacisele ngayo. Kodwa ke namuhla bafethu ngiyathanda ukuthi ngiqhubeke ukuthi uma uyinsizwa noma uma uwumuntu nje phakathi komuzi wakini ufise ukuthi welule igceke lomuzi wakini ukuthi wenza njani. Uzokhumbula ukuthi ke sayibalula indaba yokuthi ke mawushintsha inxiwa awuvele nje ulishintshe kodwa inxiwa liyabikwa uma usulitholile mhlawumbe usulithengile mhlawumbe usulukhethile njalo njalo. Sakuveza kwacaca ke futhi ukuthi ke ukulibika inxiwa akudingi imbuzi akudingi inkukhu kodwa kudinga impepho kuphela. Uthatha impepho ubabikele ukuthi nina bosibanibani kukhona indawo esengiyitholile esendaweni ethile ekuyiyona engizonakhela kuyona umuzi. Uzokhumbula ke futhi ukuthi saphinde sakubalula ukuthi uma uwumuntu unesibaya phakathi komuzi wakini kusuke kubalekile ukuthi uthathe isigxobo esisodwa okanye isiqongo esisodwa uhambe naso uyenxiweni osuku usulibikile nosuku usulikhethile nosuku usulinikiwe njenganenxiwa ngokusemthethweni. Uthi ke mawufika lapho bese ukhetha indawo la uyokwakha khona isibaya bese ufika usigxumeka leso siqongo kuleyo ndawo leyo kwakha khona isibaya. Ukwenzelani konke lokho? Ukwenzela ukuthi abantu abadala bakwazi ukubona ukuthi kule nxiwa lelo sulukhethile la uzobakhela khona umuzi isibaya sabo uzosibeka la. Wenzela ukuthi noma befika kulelo nxiwa bahlale kuleyo ndawo lo suyikhethile njenganesibaya. Uzokhumbula ukuthi sakubeka kwacaca ukuthi isibaya isona sizinda sokuqala somsamo waphakathi kwekhaya. Saphinde sakubalula futhi ukuthi uma kuwukuthi isibaya okanye usakhe ngamatshe awukwazi ukuthi mhlawumbe kube khona isigxobo osithathayo uvumelekile futhi ukuthi uthathe umquba okhona phakathi esibayeni uthathe lowo mquba uye nawo enxiweni lelo suku usulukhethile wababikela ngalo khokho bakho nomkhulu bakho ufike uthele kuleyo ndawo la uzokwakha khona isibaya. Uzokhumbula ke futhi ukuthi saphinde sakubalula nokuthi ke uma ke manje nasekufika isikhathi sokuthi uyaphuma kuphunywa ngani na ngembuzi. Sakubeka futhi ukuthi amahlahla awanyakazisi nje mahala kodwa anyakaziswa ngembuzi. Angiqondileke nami ukuthi ngiphinde into esengayikhuluma kodwa ngenzela umbukeli oqalayo ukubuka lo mfanekiso oqoshiwe njengamanje ukuthi ke naye angasali kumfanekiso esasikade sokhiphile oqala okhuluma ngokushintsha kwenxiwa. Ngizokhumbula ke bafowethu ukuthi ke ukushintsha inxiwa kuyenzeka umuntu ashintshe inxiwa uthola ukuthi vele bahlele ekhaya kahle nje bonke abantu abadala bangaphakathi ekhaya. Uma bonke abantu abadala bengaphakathi ekhaya amahlahla lawa lapha emsamo nenyongo nencekwa njalo njalo nemihlwehlwe yonke leyo nto esuke ike emsamo kusuke kufanele ukuthi mase senithutha seniyihlabile imbuzi nababikele ukuthi ke manje seniyahamba bese nikuthatha konke lokho nihambe nako niye kulomuzi lo omusha. Sakuchaza ke lokho uzothola ukuthi ke manje na ke nangu umuntu ikhona le ngifuna ukungena khona kakhulu nangu umuntu phakathi komuzi
abathuthi bonke bahambe bayokwakha kwenye indawo. Kodwa into ezokwenzeka umuntu oyedwa ufuna ukwelula igceke lomuzi kayise. Ukuthi-ke kuleso simo esinjalo wenza njani? Bake bashaya abantu bathi impunga yesintu ngenza njani uma mina sengifisa ukuthi-ke manje ngakho umuzi ekhaya elikhulu bakhona abantu abasasele khona. Uma kuwukuthi wena usufuna ukwelula igceke lomuzi kayihlo, into esuke ibalulekile ukuthi uyenze, akufanele kuwukuthi-ke wena-ke uma-ke manje usuphuma usuhamba usuya egcekeni elisha lalomuzi owakhile owakhele okhokho bakho okanye usuye enxiweni elisha olakhile ngenhloso yokwelula umuzi wakini. Akufanele kuwukuthi wena manje ufike uthatha amahlahla. Awuzuwathatha amahlahla wena, ngoba uma uthatha amahlahla kusho ukuthi umsamo uyawuthatha manje uhamba nawo uya enxiweni lakho. Abantu abasele manje bona basezukwazi ukwenza lutho, sekufanele kuwukuthi uma benza izinto bayozenzela enxiweni lakho, ngoba usufike wathatha yonke into amahlahla lawa aphethe imphefumulo wabo, wathatha yonke into yalapha ekhaya. Into oyenzayo wena awukuthathi lokho, uthatha kuphela wena imbuzi uhambe nayo ufike ubabikele kuqala enxiweni lakini leli elidala okuwukuthi wena khona umuzi osuwakhile nosubakhele wona. Uzokhumbula ukuthi vele inxiwa ngenkathi wakho umuzi wakade usulibikile. Nomuzi-ke ngokunjalo uma usuwakhile nawo kusuke kufanele ukuthi uwubike emathongweni akini. Uzokhumbula ukuthi bafowethu umsamo uyinto esabalele kakhulu. Kwawena njenganomuntu umsamo wakini. Into nje sifisa ukuthi siyibalule kakhulu la kwimpunga yesintu TV ukuthi uma welula igceke lakini akufanele ukuthi uthatha amahlahla emzini omkhulu uhambe nawe wafaka kuphi na emzini lo musho wakhile, ngoba mawenza njalo usuke usuthathile wonke umsamo walapha ekhaya kini wazofaka la emzini omusha. Ayenziwa leyo nto bafowethu. Ngimpunga yesintu bafowethu angithandi ukuthi ngigeqa amagula ngoba angemuki. Mawufisa ukufunda kabanzi nangezinye izinto ezijulile ngalesihloko esikhuluma ngaso, la sikhuluma khona ngokushintshwa kwenxiwa nokwakhiwa kwendlu yasenhla. Ukwakhiwa kwendlu yasenhla bafowethu nakhona kukhona imigudu ekumele ukuthi uyilandele ngaphambi kokuba uyakhe indlu yasenhla, ngaphambi kokuba uyidilize indlu yasenhla esuke ikhona ngaleso sikhathi. Awuvele nje uthatha isinqumo sokuthi ngoba naku usunamandla usufisa ukwakha indlu ngenhla kabusha bese uthi wena uzovela uyidilize. Cha, kukhona imigudu oyilandelayo. Uzokhumbula ukuthi endlini yasenhla kukhona amahlahla lawa asuke elengile emsamo. Lawo mahlahla wavela nyakaziswe nje mahala. Nokuyithapha futhi indlu yasenhla akuyona into evele nje uyenze ngokuthanda kwakho. Kusuke kufanele ukuthi ubikele abanikazi bayo. Uma-ke bafowethu kufisa ukwazi kabanzi zitholela incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile. Iyatholakala ezitolo zakwa-Adams and Greeks uma useThekwini, iphinde futhi itholakala ezitolo zakwa-Adams and Greeks uma usemarisburg lapha ku-Long Market. Kanti uma ukuthi ukude nale ndawo yithinta impunga yesintu kwinombolo yona le oyibonayo njengamanje la escreenini sakho, izokwazi ukuthi ikuthumelele ngeposi kanjalo nango-PEP kanjalo nango-Aramex. Siyacela-ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV, bese niqhubeke futhi niyibuke yonke imifanekiso eqoshiwe esiyifakayo la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga. Wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe. Wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe. Wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe. Wafika inyoni yahlala phezu kwethu. Wafika inyoni yahlala phezu kwethu.